uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabingelela kuBaba uNzibande noma Mzibande. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu osithwalile nakuyo le nkonzo yomkhosi. Wasilonda, wasihlenga. Nami ngithanda ukuletha ubufakazi. Baba, bengihlushwa amathansela isikhathi eside kusuka ebuncaneni bami. Ngahlinzwa wona. Kuthe sengihlinziwe wona ngoba ngahlinzwa ngo-1980. Kwasho ukuthi aqhubeka kodwa angihlupha. Uma ngilokhu ngiya kodokotela, odokotela bathi angisakwazi ukuthi ngihlinzeke ngoba ahlinzwa awahlinzwanga kahle. Bathi yingozi ngoba uphoyizeni lo awukhiphayo usu-affecta inhliziyo. Kodwa since ngingene ekhaya leZwi ngafunda ukuthi ngingene ku-fasting. Ngangena emkhosini, ngazingenela nami ngokwami emkhosini, ngakhulekela lamathonsela ngoba ayangihlupha futhi kakhulu makubanda kuyi-winter, angiphatha kaningana. Uthola ukuthi angisakwazi ukudla, angisakwazi ukukhuluma. Ngithe sengingenile ngakhuleka ngathi, Nkosi Jesu, ngiyacela ukuthi kube nguwe ongenza i-operation. Kusuka ngilokhu ngikhuleka awakaze angiphathe kuze kube manje. Kanti ubusika buthi buqala nje abeqala engihlukumeza kuze buyophela ubusika. Okunye futhi ubufakazi, umfowethu unomntwana omncane ona 1 month 3 weeks. Umntwana uye wagula kwathiwa une-infection ebuchosheni. Uqale ukugula ngoMgqibelo last week. Sizovuka thina singene ku-fasting. So ngambhala elistini yami, ngakhuleka ngabasendela umkhuleko. Ngabatshela ukuthi bawudlale bawubeke eduze nendlebe yomntwana, bawusho bona njengabazali. Izolo umfethu wangitshela ukuthi hayi, umntwana uphilile. Odokotela bathi sebemgcine nje esibhedlela ukuthi aqede i-medication, uzophuma ngeviki elizayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi Baba. Ngiyaxolisa Baba ukudilitha ngalesi sikhathi. Suke ngaphazanyiswa ifoni manje ingqondo yami ithi mhlawumbe ubaba uzophazamiseka mayelalela, ngeke ezwe kahle ngoba kusuke wakhala ifoni ngisakhuluma nobaba. Baba, ngiyabingelela egameni likaJesu, ngiyabingelela. Baba, ingqondo yami nje iyacabanga ukuthi inkosi yami, ngiyambonga uJesu ukuthi uJesu uyakhuluma Baba. Khulumile nami ngentshumayelo Baba ayishumayela yokuvuma kwezono. Kwesinye isikhathi umuntu uyenza ngokunganaki. Uyenza ngokunganaki Baba. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi uyasithanda. Ngeqiniso uyasikhuza, uyasisola, uyasiyala. Wenza konke ngenxa yokuthando lwakhe. Ngixolisa kakhulu Baba. Ngiyabheka nje ukuthi ngavele ngabhala nami izono ngokunganaki Baba, ngokunganaki. Ngicela uNkulunkulu angithethelele Baba. Ngiyayibona nje leyo nto ukuthi ngabhala ngokunganaki. Azi ukuthi uyabheka nje ubone ukuthi hawu, izinto ayiphumeleli nje ngenxa yokuthi umuntu uvele ayenze ngokunganaki Baba. uNkulunkulu ngicela ngithethelele Baba. Ngabhala ngokunganaki nami. Ngabhala nje ngivuma izono. Kodwa uNkulunkulu ngoba ubonile, wayibona inhliziyo yami ukuthi yimi loyo engenze ngokunganaki. Ngiyaxolisa kakhulu uNkulunkulu. Ngiyaxolisa Baba. uNkulunkulu ngicela ngithethelele. Ngiyafuna ukusizakala
le ndawo imnandi, sikuye ekhaya leZwi. Ngiyafuna baba ukusizakala kakhulu. Jesu angithethelele egameni likaJesu. Jesu Kristu inkosi baba. Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela kubaba nakumama nomndeni wonke. Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu. Siyabonga kakhulu baba, ngiyabonga kakhulu ukuthi baba akakasibonise nje le video yama-emoji ukuthi akhiwaphi kanti enziwa kanjani, aqhamukaphi, noma sasike sachazelwa-ke nangaphambili ukuthi vele into yemoya le. Kodwa siyabonga kakhulu baba, nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Nje ngiyacabanga nalabazalwane laba bale beqhubeka mhlambe bewafaka ukuthi mhlawumbe basuke bengaqondanga, bengabonanga ukuthi angene kanjani. Ngoba nami ngiyakhumbula ubaba esho phambilini ukuthi kwakunyaka odlule ethi ubaba ngikhipha upopayi. Ngangazi ukuthi ubaba usho umuphi upopayi. Ngangifaka isithombe sengane nje lapha kwi-PP. Ngakhipha leso sithombe mina ngiyitshela ubaba usho leso sithombe sengane ukuthi asifunakali laphana. Ngingazi ngempela, ngaze ngasiza ukuthi ubaba achaze ukuthi ama-emoji lawa angena kanjani. Mawuchofa nje lapha mhlawumbe ulalela inkonzo angena kanjani ama-emoji. Kusho ukuthi abazalwane laba mhlawumbe baqhubekayo bona mhlawumbe baqondananga bayilalelanga leyo nkonzo. Siyambonga kakhulu baba ngokuya konke akutholayo uyasidlulisela egameni kaJesu Kristu. Jesu Kristu uJesu Kristu inkosi baba, ngibingelela ubaba nomama nabazalwane bonke egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Ngithi angithule lobu bufakazi. Nami bengisemkhosini ngosuku lwesithathu, ngisemkhosini emsebenzini la ngisebenzela khona. Ngagijima, kunomunye nje umama engangimgijimela, kunento okufanele ngimnikeze yona. Uma ngithi ngiyagijima, angibonanga ukuthi la ngigijima khona kunesigxobo esasikhishwe kanti kusele umgodi omkhulu omude. Ngagijima, unyawo lwami lwangena phakathi, ngayithuka sengiwela phakathi, ngawa phansi. Mangivuka ngawukhipha umlenze wami lapho kulowo mgodi. Isimangaliso uNkulunkulu angenzele sona namanje ngiyamangala. Ngathi mase ngiyobheka ngathuka sengibuka ukuthi hawu Nkosi yami, kwenzeke kanjani ngangaphuka. Kwakufanele ngiphuke ngoba umlenze wangena phakathi, umlenze owodwa. uNkulunkulu ngiyambonga, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngafike ngababaza nasemsebenzini ngabe ngisebenza nabo, ngathi ngiyamangala ukuthi kwenzeke kanjani ngoba kufanele ngabe ngilimalile. Ngisho ubuhlungu nje obuncane babangababikho, ngaba nje nomhuzukwane omncane edolweni, into futhi nawo angaba buhlungu njengamanje akusekho lutho. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga ukuthi sivikelekile uma singabantwana bakaNkulunkulu. Lisho njalo iZwi lithi sizungezile emuva nangaphambili, wabeka isandla sakhe phezu kwethu. Uthi asikho ngisho isikhali esenzelwe thina siyophumelela, nanolimo olusivukelayo ukuthi luyakwahlulela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibonga nanokuthi nasemkhosini besingene kuwona angikaze ngilambe ngisho ukulamba. Ngiyambonga uNkulunkulu. Kanti kweminye imikhosi bengihlale ngiyingenela kuyo ngingedwa, bengilamba ngiphelelwe ngamandla. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi baba. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba emtsibande. Ekuseni ngiyabingelela umndeni wonke kuma nebandla lonke entabeni yendlu kaJehova. Uyabonelelwa nasekhaya leZwi. Ngiyaxolisa baba, angisho ukuthi njengoba ngisemkhosini ngivuka manje ekuseni ngibe nephupho. Angazi ukuthi mhlawumbe ngingalindlulisa yini iphupho la ngibone khona abantwana ngisekhaya, ngisendlini nje enkulu. Indlu lena inamarumu amaningi. Kule ndlu nginikezwe isikhiya nami iserumu lami. Sengiyaya ngiyovula ngaphakathi, bekunezimpahla, kusho ukuthi irumu ebengiyolala kulo libekwe
amapopayi abo-teddy bear, abopopayi laba ababo-teddy bear. Babekwe phezu kwembhede, banye basezitulweni. Ngiyangena ngiyafula, uma ngiqeda kufula ngibeka impahla yami engiyibekayo, ngiyaphuma. Uma ngibuya ngivula ngingena, sengibuya ngihamba nabantwana, ngiyabathola labo popayi abasase ngale ndlela mina bengibabeke ngayo, bayakhomba ukuthi bebahamba, bashiftile la bengibeka khona embhedeni, abanye baphansi, abanye bawile esitulweni. Ngithi kulabantwana, niyababona yini labo popayi ukuthi bayaphila futhi bayahamba? Ngithi kufanele sibathathe ngiyobashisa. Bayala labantwana, bayabafuna, nomunye uthi ukhomba ukuthi lo wami, nomunye ukhomba ukuthi lo wami, nomunye ukhomba ukuthi owami. Ngithi mina abopopayi ama-evil, akufanele nidlale ngabo ngoba banamadimoni amaningi and bayaphila, kufanele siyobashisa. Uma ngisho lokho, uyangena umnikazi walabo popayi, umuntu omhlophe omlungu, uyabaqoqa bonke, uyabathatha uthi angingabashisi ebakhe labo popayi. Abantwana baba azange bakhombise ukusaba uma ngibakhomba ukuthi labo popayi ebusuku bayaphila, bayasebenza. Azange bakhombise ukwesaba, bona bafune nje bajabulela ukuthi bathole abopopayi babekudala babagcina ebefanele baqhubeke badlale ngabo. Yilowo mbono engithi angundlulise kubaba. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba nomama, ubaba uNtsibane, abazalwane bonke basekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngithi angilethe ubufakazi. Ngihlala nabazukulu. Khona nomzukulu womfana nje ufunda ugrade R. Wamane nje wahlaselwa isimo sokungakwazi ukubamba umchamo. Waba nenkinga esikoleni, echama, nasemotini abayigibelayo echama. Wagcina-ke nala ekhaya manje sechama njena, la ehlezi khona sekumanzi, akakwazi ukuzibamba. Waqhubeka nje impela isikhashana. Ngase ngicabanga ukuthi ubaba wathi asokhuleka uMaroma 10 verse 9. Ngase ngiyamtshela ukuthi akasho emva kwami. Washo emva kwami, washo njena kwalandelana impela. Emva kwalokho nje kwaphela nya. Bazalwane, kuvalwe nje izikolo engasenalutho. Namanje zivulwe nje akasenalutho. Bayambuza abanye bathi kwenzekani? Wathi yena ugogo wathi angithi uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu ngawe baba uNtsibande nomama. uNkulunkulu asibusisele nina. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela entabeni kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyabingelela ekhaya leZwi. Ngiyambonga uNkulunkulu ukungena. Ngiyambonga umntana uNkulunkulu ungifakile ekhaya leZwi. Soloku ngenile ngoJuni ngizwa ukuthula okumangalisayo enhlizweni yami. Sasho ukuthi ethu baba izona zivunywa ngokubhala phansi. Lo ngizivuma ngizikhumbuza, uNkulunkulu engikhumbuza ngasinye ngizibhala phansi. Ngizwa bukhona umoya oshayayo phakathi enhlizweni, nesiphithiphithi esibe sikhona ekhaya, abantwana bengezwani, bexabana bodwa, ngingazi ukuthi ngizokwenze njani. Ngithi ngisindisiwe, kodwa izinto zami nje zibheda ngendlela emangalisayo. Kodwa ukungena kwami ekhaya leZwi ngizwa ukuthula. Ingane kwakhona uxolo, baxolelana, bakhanda ithuba lokukhuluma, babuyisana. Kumnandi ngendlela emangalisayo, ukuthula ekhaya.
nalo uzwela omunye nalo lomunye kuyathandwana. Lokho kuwubufakazi wokungena kwami ekhaya leZwi. Ungenzekele nje ngisaqhubeka. Ngangena nasemkhosini njengoba bengingena emkhosini wokubonga. Wangendlula loya mkhosi kaJulayi. Kodwa lo ungifice kahle-ke. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngizwe kulula ngangingasakwazi ngisho ukufasta ngithi ngimsindisiwe ngumzalwane. Ngingakwazi ukufasta u-1 day wemkhulu kabi. Ngingangeneki kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi soloku ngenze iy'mfundiso zakuleli ikhaya leZwi. Ubaba uNtsimane uNkulunkulu angibusise ngazo. Ungeneka kalula naku-fasting awuzwa nabunzima. Uzwa nje kumnandi ukuthi khuleka ukuthi funda izwi lichazeka ngenye indlela. Ngiyambonga uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Ndiyanibulisa nomama nomndeni wonke. Ndithi uJesu Kristu inkosi ahlale nani, anigcine, anilondoloze, anikhusele, anibiyele. Baba wethu siyabulela umkhosi esiphuma kuwo ngoba ngoku sekuqedile u-5 days. Baba siyabonga kakhulu. Siyabonga nangomkhuleko wakho. uNkulunkulu akugcine Nkosi, asigcinele wena, asigcinele akubiyele. Siyabonga Baba egameni likaJesu. Siyambonga uThixo ngawe. Inkosi Baba, inkosi kakhulu Baba uNtsibande. Jesu Kristu inkosi Baba. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba uNtsibande, ngibingelela uMama uNtsibande. Egameni lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyambonga uNkulunkulu ngani. Ngiyambonga uNkulunkulu onisebenzisile ukungithanda. Nokuthi nje angikhombisa uthando insuku zonke esebenzisa nina. Ngiyakubonga Nkosi Jesu, uyangithanda. Ngibonile nje uhamba nami. Lokho ngagcina ukudla Saturday. Angcwele angiyazi lento. Ngiyalibonga uthando lwakho uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu, uyangithanda kakhulu futhi uyangithanda kakhulu. Ungithanda kakhulu, uvikela ngisho umndeni wami nabafowethu. Uyabavikela umfowethu nje 2 days ago. Bebethi bambamba inkunzi abafana bewu-5 walwa nabo. Bephethe naney'bhamu. Abamgwazanga, abakaze bamdubule, abathathanga lutho. Walwa wabanqoba babaleka bamshiya. uJesu Kristu uyinkosi ngempela. Wafona esethena sisi sengicishe ngafa. Abantu belwa nami bewu-5 ngabahlula nje nami angazi ngenze kanjani leyo nto. Ngasho ngathi uJesu Kristu uyinkosi ngempela. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngibonga iy'mfundiso everyday. Uma ngilalela inkonzo ngithola isono esisha everyday. Ngiyabona ukuthi hawu kanti ngingcole kangaka bengingazi, kanti ngibishe kangaka kodwa-ke bengingazi. uNkulunkulu uyangithanda bazalwane. uNkulunkulu kunzima nje izinto nje ngihambe sengithi nje iy'nsuku zonke uma ngihambe noma ngikhuluma nabantu ngibone ukuthi Nkosi ngenze njani ukuze labantu bayithole lento. Ngibona abafowethu bekhala bedidekile. Kube buhlungu enhliziyweni yami uma ngithi ngiyayichaza lento ayichazeki kahle. Ngiyafisa engathi uNkulunkulu angangisiza. Bonke abasondelene nami bafinyelele ekutholeni lo musa engiwufumene nami. Ngiyafisa. Ngona mthandazo wami manje ukuthi bonke abasondelene nami abathunjelwe othandweni lukaNkulunkulu bayithole lento engitholile. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngithi angibe ubufakazi. Ngithukile Baba. Ngivuka ekuseni ngathi angihambi ngenkonzweni. Uma ngithi ngibeka amanzi ngo-7 avele ucishe ugesi. Khohlwa ukwacisha amanzi. Bese
ngathatha amanzi ngesula ngigqoka ngihambe ngenkonzweni ngoba imoto ibisingishiya ngihambe ngiyogibela kanti iketelo ngilishiyeli on hayi iketelo ibhakede leli libeka amanzi ngihambe ngisuka eMandeni ngendulinde fike ngikhonze endulinde bese umoya wami uthi endleleni ayi angithathe le mali esele u200 ngizogibela ngawo emhlanganweni ngihambe nikelela abazalwane abazoya emhlanganweni womama ngifake lo 200 rand ukuthi abantu badle banele emhlanganweni ngibuye ngithi ngiyangena esitolo ngifica ukuthi ugesi awukho abese ngibuya ngize ekhaya mangifika ekhaya ngifica nje kuyashunqa amanzi asebile azafika ezantsi ebhakedeni ade egcwele ebhakedeni asehlile ngingene ngithola ukuthi amanzi ayabila ngithi angibonga uNkulunkulu baba Jesu Kristu inkosi ngiyabonga kakhulu ngokungena emkhosini kusuku lokugcina namhlanje uNkulunkulu wangenzela isimangaliso uJesu Kristu inkosi baba dokotela uNsibande buka kakhulu nangeyimfundiso yakamama nezimfundiso sithola ekhaya leZwi zinkulu kakhulu ziyasakha sikabantwana bakaNkulunkulu namhlanje besikhonza kodwa amaqiniso njengalawo asikaze siwezwe ukuthi uJesu Kristu inkosi nje usebenza umsebenzi ongakanani ngithi angibonge ngiyabonga kakhulu bengafica indlisi ishile kodwa uJesu Kristu inkosi wama njengoNkulunkulu ngiyabonga kakhulu baba uNkulunkulu akubusisa kugcine siyakuthanda kakhulu baba imfundiso zakho ziyasakha amen uJesu Kristu uyinkosi baba Nsibande ngiyabingelela ekhaya ngibingelela nasekhaya leZwi ngibingelela nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngiyabeza abazalwane lapha emfakazweni zimnandi kakhulu then bese kuba nabazalwane ababuye bacele umkhuleko wangomhla ka-18 ngithe mina mangibheka la efonini amafoni lana manje ane-backup noma ngabe awusekho ku-WhatsApp uma umuntu eya ngale kuma-audio files zikhona izinto eziningi nanokuthi-ke uma eke wasendela omunye umzalwane abheke kulowo mzalwana amsendele okanye kulowo muntu lowo amsendele azowuthola back ngiyacabanga nje baba ukuthi singamalungu omunye nomunye sisizane lapho ngoba ubaba eyedwa naye angeka akwazi umsebenzi omkhulu kakhulu sibaningi ekubeni futhi ubaba ebe engumfundisi webandla hayi baba ngiyacabanga kakhulu ukuthi kuningi nje baba okwenzayo nokukumele ngakho mhlawumbe kungabasiza lokho abazalwane ukuthi babheke kuma-audio files bazothola zonke intshumayelo nemikhuleko futhi lapho bazoyithola noma-ke kusuke kungahlelekanga lapho ukuthi yini nani kodwa ama-voices bazowathola lapho uJesu Kristu uyinkosi Jesu Kristu inkosi baba ngiyabingelela abazalwane ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngithi baba angibonga kakhulu uNkulunkulu nje ey'nsukwini nje elandelana kusuka izolo koze kube namhlanje ngithola ama-message ukuthi emzini wami ngase ngingene next week by Wednesday ngithi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngithe ngathi uNkulunkulu angakusiza baba kugcine nomama anibiyele njalo nisikhulise nasezwini ngithi angazi ukuthi ngambonga ngani uNkulunkulu ngiswele wona amazwi okubonga ngithi makadunyiswe njalo ngithi uJesu Kristu inkosi ngiyabingelela ekhaya leZwi uJesu Kristu inkosi
ngithi angilethe ubufakazi mayelana lentshumayelo kababa Msibandi. Hey baba, uyasitshela ngempela amaqiniso mayelana le ndaba yokuthi sihambe sikhuluma ngey'ngane zakamakhelwane. Mina ekhaya wafika umkhwenyana wangitshela ukuthi ingane yomnakwethu ikhulelwe. Engangiyethemba ihamba umhlanga. Hhayi, dokotela into engayicasuka. Ngaleso sikhathi engitshela nje ngathi asigoduke sekhaya asambe. Ngiyombuza ukuthi uyenzeleni lento, ukwenzeleni? Sabe sihamba njalo sekhaya, safika ebusuku ekhaya. Masifika ekhaya, hhayi, sadlulela ekhaya elikhulu. Angizwa lutho, ngiyathuthumela. Hey baba Msibandi nabazalwane, ngathi mangifika ekhaya sabelela kwaba kuhle. Kwaba nento nje ethi waze ukhuluma nengane kamnakweni, uyakwazi nokwenzeka ey'nganeni zakho. Ngezwa umzimba ukhathala kuphela konke. Saxoxa saqeda sahamba saya ekhaya. Sathi sifike ekhaya wayibuza ubaba ukuthi hawu, wangabe usayisho phela into obuyiyele lapha ekhaya? Ngathi yazi ukuthini, mane nje kwafika lokho nje ukuthi hayi bo, ngizothethisa ingane la ezami zona, kanti ngiyothethisa ingane yomnakwethu, ngifuna ukuthethisa ingane yomnakwethu nje, kanti eyami qobo ikhulu. uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga kakhulu baba nge-emoji osifakele yona isithombe sayo, ngoba nami beningazi ukuthi ngizobakhuza kanjani abantu abangifakela zona uma bekhuluma nami ngo-WhatsApp. uJesu Kristu akubusise, uJesu Kristu inkosi, makabe nawe njalo, aqinise akhulise kukho konke baba oyingcwele. Siyabonga bo umoya oyingcwele. Amen. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela kubaba nomama nabazalwane bonke basekhaya leZwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ayi baba, nami ngingomunye othintwe yiyo leya nkonzo. Ngingaqondi ukuthi ukuvuma kwezona ngempela kufanele kube ukhombisa ukuyisola phambi kaNkulunkulu. Ukhombisa ukuzilahla, uphenduke kuzona. Ubuthi uma ngabe uvuma isono ibe nengqondo idlala la ukuthi wawusenza kanjani, ku-subconscious mind, kube ne-entertainment ngesono wawusenza. Siyazilahla phambi kaNkulunkulu, eyasenza ngakahle, siyayisola nje kakhulu. Nalento le yokuthi ike yangenza-ke le nto ukuthi hhayi, ngenza into ngithi hhayi ngizobhala phansi vese uNkulunkulu uzongixolela. Hhayi, ngicela ukuhlambuluka, ngingomunye impela wabo abayenzile leyo nto. Ngenza into ngoba ngazi vele ukuthi hhayi, thina sibhala phansi bese siyayivuma izono. Eyangenzanga kahle phambi kaNkulunkulu, ngiyayisola kakhulu, ngiyayisola nje kakhulu, ngiyayilahla. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu impela ukwenza kwami nangendlela engivume ngayo izono, ngifisa ngisho ukuqala phansi kuzo zonke izono engazenza. Kodwa ngoba ngisanethuba kwi-session ezoba ngoNovemba, ngizoyilahla futhi nakhona, ngingabe ngisona, ngenze isiqiniseko sokuthi ubungcwele ngiyaphila ngempela, hhayi lento ebekade ngiyenza. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, gcotshwa kaNkulunkulu. Nami ngithi angingasali kwabazovuma uNkulunkulu ngenkonzo yomama yanamhlanje. Waze wakhuluma uNkulunkulu ngomama wethu ukuthi ufika ube njani esixukwini, ufika ube njani uma uphakathi kwabantu.
ngabe ufike ube ukukhanya noma ufike ugcine usukhulumisa okwabo usebenzisa okwabo. Eyi, waze wakhuluma uNkulunkulu. Siyabonga Baba, siyabonga kakhulu. Eyi, iyathobisa kakhulu indlela uNkulunkulu akakwenze waba iyo. Eyi Baba, yabo uma uthi uphatheke kabi ngabaphumayo nekhonseni, uma usuveza ukuthi akuhlalwe phansi kukhulunywe, uboniswe noma ungenzanga kahle. Eyi, ngibuka ukuthobeka. Hhayi, ikuwe le nto awuyifeki, ngoba ivele nje ngesikhathi umuntu engalindele ukuthi ubaba angakhipha amazwi akanjeni. Eyi, uNkulunkulu usibusisile ngani mndeni wakaNsibande. Siyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Nginibingelele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi wey'mpilo zethu. Ngaba nevision nje, ngikhulile umntwana wami wesibili, kwakufanele ngiqale i-treatment le evikela umntwana ukuthi igciwane lengculazi lingadluleli lize kuyena. Hhayi-ke ngilokho ngiliphethe leli philisi kungavumi ukuthi ngiliphuze, kodwa manje ngicabanga ukuthi hayibo, kufanele ngivikele lo mntwana. Ayi, ngigcine ngiliphuzile. Uma ngiliphuza ingavele ngawumuntu odakwe ngendlela engakaze ngiyibone. Ngibe umuntu odakwe oxaka ukwenza, ngisho ophuza utshwala wayengadakwanga kanje. Hheyi, ngithi ngisathe ngidakwe, cabanga nje ngiliphuze lilodwa. Hhayi-ke ngisuke lapho kuvele ukuthi angihlanze, ngihambe ngihlanze, ngithukulule yonke le nto, ngihlanze, kuphume nje yonke into nje. Nengathi ngikudlile nje kuphume nje, ngisale-ke ngiyisobhe emva kalokho. Hhayi, ngilale, ngivuke nje ngingekho muhle. Hhayi, ngiphinde ngibuyele ekudlaleni. Mese ngilele kuvele kufike le vision ethi, yini leyo oyiphethe uthi uyayiphuza? Bese ngiyachaza-ke ukuthi hhayi, iphilisi oliphuza uma ukuvikela umntwana. Ubani othe kufanele kuvikeleke umntwana? Hhayi, ngichaze uhlelo laseklinikhi phela okufanele ukuthi siye kulona libe njalo. Njengoba ngilithatha nje liphilisi kwaye mina sekuzofanele ngilithathe impilo yami yonke. Hhayi, vele le nto ivele ikhulume ithi, he, yazi ukuthi niyayixaka nje, ngoba phela nina niphiwe ukuphila, nikhuluma ukuphila ngokuthi nje u-accept uJesu Kristu empilweni yakho, suke sekuwukuphila lokho. Kodwa-ke manje niyathanda ukuyixaka, nithathe ezinye izinto nithembele kuzona, ngoba once wathembela kuyona leyo nto usuphumile ohlwini labakholela kwinkosi uJesu nakubaba uNkulunkulu, ngoba usuke usuthembele kwezinye izinto. Ngithi mina manje inkinga ebakhona nami ngibe nenkanyana nje, ngoba manje ngibuka ukuthi hayibo, phela ngithi manje ziyazalwa ngempela ezinye iy'ngane zinegciwane, nami nginovalo lokuthi hayibo, ngizoyizala ingane ibe negciwane. Hhayi-ke lithi leLizwi cha, ingane ezokwenzeka nje lutho. Ithi khona uyafuna yini ukubona le nto eniyiphuzayo ukuthi yakhiwa kanjani? Ngithi mina yebo ngiyabona. Le nto ngiyathi iyangithatha spiritually sihambe. Mesihamba siye endaweni ey'femu, kunemphongolo, uyabona ohome laba abakuhlaza, uyabona kuyinto enjimbinjimbi engathi i-brown, uyabona idokwe lotshwala. Livele lenzeke linyanyeke engathi umhlanzo, libe engathi kunanamafushane, uyabona nje into enyanyekayo. Bengithi ngiyabuka lapho, uma wazi alien kunjalo, kodwa kumbi abantu abasebenza lapho. Kuthiwe yabona-ke le nto ikhandwa amadimoni, ayachama kuyona, ayahlanza kuyona, ayakhrifa, yonke into abathi bayenze nje iyenzeka. Plus i-dangerous more than yona le ngculazi enisabayo. Hhayi, ngibuke-ke kule mphongolo kuyanyipirika yonke iprocess iqalwa kuze kuyophela-ke ngibuka le nto. Hhayi, mese ithi le nto kukhohlisa abantu, ba-blindfoldekile abantu ngale nto, ngoba uyazi le nto ngenkathi uliphuza leli philisi alipheli kokuqala igciwane emzimbeni. Wena uyakhohliseka, ubone ufutheka nje, uba muhle, kungathi khona usizo ngempela ulitholayo, kanti la uqobeka khona even more ngaphakathi. Uma uzoyibheka kwakusayileza ayikhathi-ke la esabamunca impela khona abantu. Lazi leLizwi, uma ubheka nje yini yenza ukuthi labantu bamunceke babe ngathi nje khona nje into ebamonqolotayo? Ingobani? Ngoba kudliwa igazi labo.
ubone umuntu eseshepless engasazi ukuthi uyinto ekanjani, iyona leyo nto njalo lase langinxusa lathi ungawadli uma ungakwazi empilweni yakho ukuthembela uNkulunkulu. Akusibala ngisho ukubala lesifo asikho nhlobo sirejistiwe ngisho ezulwini, ubala nje uyokuphila nje kungathi awenzakalanga lutho. Themba nje kuye ukusikhulekele usicele ngoba nalapho sifana nomoya osuke wangena wakunameka ukuze uzohlezi unovalo lokuthi hey konje sengizofa. Likhona igama eliphilisayo uma nje unxusa ucela kulo, hhayi uyokuphila ungabi nalutho. Nangempela ngayeka kanjalo-ke emveni kokuba sengibone leya nto ngoba kwakusabeka ngempela sengiye kuleya factory yayinkulu, nabantu belayinile la ngaphandle beyinqwaba belindele ukuthola benikezwa la maphilisi lawo. Kwakuyinto nje enyanyekayo engakaze ngiyibone futhi ngisho umhlanzi ungcono kambi kunaleya nto. Abona nje into enyanyeka ngohlobo lwesimanga kangangokuthi akubangavumi nje ngisho ukuthi ngiwabheke. Ngayizala ingane yaphuma ingenalutho, ngaze ngaphinde ngathola enye yesithathu yangaba nalutho, ngathola enye yesi-4 yangaba nalutho nayo. Badismiswa nje totally bangaba nalutho. So-ke okusho ukuthi ngamanye amazwi indaba isuke isele kuwena ukuthini ube uthembele uNkulunkulu, umvume inkosi nomsindisi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi kuwena, akabe ukukhanya akuhole konke kuyonqotshwa, akukho okunganqotshwayo kuyo.